Boy khamba. Oh, wena khamba kanjani? Hayi green. Awukho kuthini nje. Yikho nje usimele ngiyobona lengane. Yiphi leyo fethu usho usiniki? Sure, ngisho usiniki. Angicwele boy. Kodwa uyahlanya mfana ngale ngane boy. Sure, mfethu uyangihlanyisa. Ngathi ngiyombona kodwa. Athi angicwele thana mathi ngifike ngisha Xbox yabo. Asifaka. Mama ngiyabonga yazi mama sekade phela ngilindele ithuba phela lokuhlangana lokhu ukuthi hhayi ngizoyenza ngizoyenza ngizoyenza. Uyazi wesithandwa sami ukuthi uma kunomama umsebenzi bayintombazane nje hlezi ubhizi but ke fine. Eyi, Ah mama nami ngiyabonga ukuthi ukuze ungenzele iqiniso namajida phela besekhathazeka ukuthi kazi yibi lento wazi into ngikhuluma ngayo ngibona nina. Hawu sithandwa sami zisuka nje usutshela abajida njalo amahloni kimi. Okay mama sikhohle abantu abangekho la mina ngize kuwe yazi. Hayibo kwenzakalani manje? Ithi ngikhuluma nawe kwenze njani mfethu? Hayibo Sni, ngikhuluma nawe kwenzakalani la? Sibusiso. Kwenzakalani la? Sine ubani lo? Abo we baby, uba manje lo uqhamuza ezosibuza ukuthi kwenzakalani la. Baby. Hayibo hayibo hayibo. Ubawo nizobiza ubaby. Wo, ngingachaza. Sibusiso akusi. Siyabonga. Lo Sibusiso. Sibusiso. Lo siyabonga. Sibusiso khona into engifuna ukukutshela yona. Before uze nje ngiyakucela, cela ungilalele. Empeleni mina ngisakuthanda. Ngithanda usiyabonga manje. Ngicela ukuthi konke besinakho kuphele la. Njengamanje umuntu engizwana naye usiyabonga. Wena ngiyaxolisa mfethu. Ngiyathemba ukuthi uzoyithola futhi intombazane right ezokuthanda kangcono but mina sengithanda usiyabonga. Siyabonga. Sithando sami. Angimazi mina. Ngithanda wena la. Uthini manje kimi Sine? Sine lo muntu lona. Awu kodwa simakade. Kodwa Sine kodwa ngiyakuthanda. Sizwile ndoda uthi akasafuni ndoda awuhambe ndoda awuhambe. Awutsheli lokho wena. Sibusiso mana. Ngicela ukuthi kwenze kanje. Njengamanje ngicela ukuthi uhambe. Uze la uyasiphazamisa futhi uzosiqhatha. Ngicela ukuthi uhambe. Lungizwe so leso Sine. Ya. Ngicela uxolisa ngendaba kaSibusiso. Njengamanje akekho usehambile and ngiyakuthembisa futhi ukuthi into efana nale ngeke iphinde yenzeke. Sekusele mina nawe manje. Wena uswami ungibhanqa nazo zonke izinto. Xolisa ngiyathemba futhi ukuthi angeke kuphinde kwenzeke. Ngiyakuthembisa indaba kaSibusiso ah seyiphelile kahle indaba yakhe. That's that MVP right there. Hawe ma. Ayibo bhuti wangiqhudelela amehlo ubungigudlula usho nokuthi sorry. Hayibo masista indlela ingaka kodwa nawe ngisuka ngani kodwa hayibo. Hey ungangisanganisi mina ngivele ngisanganele. Hayibo masista uphakamisela ba izwe sazani nokwazana masista uzongiphakamisela izwe hayibo. Ayibo. Angathi ngiyakwazi nje awususiyabonga wena. Hayibo nomathemba hayibo mzali ubekwa yini ngapha mzali? Hayibo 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 mzala kahle bo. Akusamele manje ngizonibona yini ngapha eNatal yindaba. Hayibo mzala ayisazani mzala. Hawu ayisezana mzala bengakulindeli mzala. Hayibo mzala phela akekho engimtshelile ukuthi ngiyeza nje bengifuna nje ukunizuma nje phela. Hawu mzala sesiseneyangaka mzala. Eyo ungaboni ukuthi ngophela kade ngagcina mzala. Hey mzala kusenani? Hey thana usungithatha ngekhaya yo ngicishe ngaduka. Hayi asambe mzala khululeka mzala asambe ke lethe kubambe isikhambuke ukhathele mzala. Hey bakithi. Hey mzala hawu wamuhle umuzi. Wona mzala muhle impela mzala hayi muhle mzala muhle. Hey muhle impela yo uzugibelene. Awuyihaba mzala isitidli simzala bawuthina abantu mzala. Hey kodwa nawe nale ndawo yenza sesilungini yini yona leyo? Hawu mzala kuningi kusamele kufundise kona mzala. Hayi asambe mzala isayindi nje. Wangenza Sine. Wangenza Sine. Bekuthanda Sine. Kodwa indlela manje siwenza ngayo. Sukomsizi kahle kahle bungangithandi. Ebe angithandanga uSne. uSne ngimnikile uthando lami lonke. Imenzela konke uSne. Kodwa amantombazane eyizinja. Ungikhomsile mina. Phela umuntu akathandi kulomhlaba. Ngasithatha lesinqumo. Oh, sodla isobho namacala. Hey, kukhuluphele lokhu. Makhelwane akabazi abantu. Sinamacala soyidla. Kse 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 mabuda. Nazi ishebo macala. Soshaya ivoso. Wangene mantoza. Wangene ngaliphuza. Kse mabuda, ungayenzi leyo nto. Sibusiso, ngiyacela. Ungayenzi leyo nto dana. Mantoza sewasondele ngiyaliphuza. Ephuza mantoza. Mabuda mfethu, mabuda, mabuda. Yeke ndoda yeke. Yeke. Yini manje mabuda? Uyenzisa yini lento? Mantoza phuma lendlini singaxabani. Macala, ngindawo mina. Ngindawo. Akulungile, kusho ukuthi phuma mina. Ungaphumi. Yeke ngiphume. Ungaphumi. Yeke ngiphume. Phuma. Eh baba, ngicela ngiphume mina. Khuluma baba, ungaphumi. Yini ngizokhuluma? Mafethu Sibusiso, ima ima Yini yona leyo? Ngitshela yona. Khuluma baba, khuluma. Lalela Sibusiso mfethu, i-wrong lento ocabanga ukuyenza. Thina siyakudinga mfethu. Sungazoyibulala lento engekho. Izolo ngizocheck uSnake, ngithola uchekiwe lapha. Cabanga wenzani? Avula ngidampa same time. Cabanga mfethu Snake ngimthanda. Snake bengimenzele yonke into. Yena kanye mfethu. Hlayiso uthando lusha. Kahle mfethu, bemina ngeyiphi impunzi? Le ntwana le, le bayibiza ubawo siyabonga. Le ntwana ngathi ngayibamba kanje ngezami izandla. Hawu yazi leyo ntwana ngiyibonile ke bihamba noma uma sister nje bebizana ngomzali. He? Umzali. Shuliya mfana leyo onosisi lapha. Indoda isho njalo phela. Ngoba bebephethe nesikhwama shuthi bebuya kunango emhlangabeza. Yazini. Ni plan. Hawu. Lithini plan? Hawu mzala, awungixoxeleke. Ngabe njani nje indawo yangapha? Hayi mzala khululeka mzala la eNewcastle akukahle mzala akufani nale emakhaya mzala. Hayi hayi kona kuyathembisa mzala. Hayi mangibuka nje hayi kuyathembisa. Hawu mzala yazi kade agcina le emakhaya mzala banjani odikhaya le mzala. Hayi kona bayancenga mzala, bayancenga. Usamkhumbula nje umngane wakho uVusimuzi? Hawu ngiyamkhumbula uVusi madoda hawu sasibuda sonke madoda hawu uthakhona iqhawe. Usewashona-ke, hawu nje besimfihla nje last week. Hawu madoda iqhawe lami madoda hawu hawu nisasitsheni ngani kodwa hawu. Hawu mzala phela mina sengafela umakhalekhukhwini. Yazi mantoza plan yami iliphi? Ya mabuda khuluma ngilalela. Bona kuyise right sibambe umzala wakho. Wena ubona kanjani? Usho muphi yena leyo bengitshela ngayo ukuthi behamba naye? Ya, lo uthe wena bebizana ngomzali behamba bobabili. Manje simbambe lokhu kanjani mfethu? Lesimthumbe. Mfethu usho ukuthi simthumbe. Lapho phela kufana nanokuthi sesingababulali. Relax, lento ikatatazelisa. Lento izoyenzeka, musukutatazela. Manje wena ubona kuyisi right ukuthi sithumbe umzala wakhe. Lo mjita ahlukane noSne. Ya, phela vele ayikho enye indlela. Sinelo ya utshali. Ngamfela nomfela, ngenze noma yini uthi abuyela kimi. Hayi ngiyabona mfethu uyamthanda lo mntwana. Awuyibhale la phansi ngibone ukuthi lento ime kanjani. Hayi. Shileti kanje. Hawu yazi wemzala nje ngisafuna nje ukuthi nje ungilulise inyawo. Ungibonise nje indawo nawe nje uyazi ngumuntu nje ophila nabantu. Hayi ngiyakuzwa mzala kodwa kwamanje mzala akakabi isikhathi esiright uthi ngizohlela usuku mzala. Hawu mzala azothi umamkhulu nje phambi kokuba ahambe. Ngicele wena ukuthi ungibambele inkukhu. Ngizopheka namhlanje. Kuba uyazi mzala mina nje nenkukhu mzala ayasizwana mzala asizwana. Hawu mzala nje uthe ngicele wena ukuthi ungibambele. Hayi mzala nomama nje uyazi na ukuthi mina nje nenkukhu mzala hayi cha. Awusho ukuthi mzala yena namhlanje solala ngepapa lodwa. Angeke mzala, hayi mzala ngeke, ayikhona ubisi mzala. Awukungcono ke mzala makunjalo. Sho ukuthi kuyolala ekudliwe lona. Ebe mzala hayi nami sengicabanga ukuyozibonela isinqandamathe sami yazi. Hawu mzala, usudlala lezi zinto zomathandani. Hawu uyazi mzala, mzala uyazi nje nawe mzala, sola kudala mzala, nganginkunzi mzala. Hawu mntama mkhulu, mina ngikwazi nje uyimpohlo nje. Awangigcina kudala mzala, awangigcina kudala. Hayi manje mzala hayi nginzima mzala. Hawu ngiyakuzwa ke mzala, manje umakoti ngabe ubani igama? Awangithinta emanonini mzala, uSinini. Ubokumphathe nje webhuti nje. Ngimbone nje ngaphambi kokuba ngihambe. Akunankinga mzala, athi ngiyombona mzala. Hayi wemzala nami sengiyakubona masubuya ke nami ngisayoshoshwa amabhodi. Ayisho ukuthi game on ke ndoda. Ah mfethu, ayolungisa ulungisayo lapha etshatini. Buye sisebenze. Ayakuhluphi mfethu, ngizokubona mangibuya. Sawubona. Hawu unjani? Awu ngiyaphila kancane nje. Asike sokuphaphela yazi. Cela ungiphuzise amanzi. Oh, amanzi. Hawu sorry. Awu ngiyabonga nkosazana. Yazi nginesicelo la. Hawu ungakhuluma bhuti. Yazi bengicela ukuhlangana nawe kusasa nje ngabo 3 kanje. Akule ndawo engaphesheya nje la khona. Ndoda, ungithanda kanjani nje ungiqala ungibona? Nkosazana ngingalwazi uthando ukuthi lwakheka kanjani. But ubuhle bakho bakha yonke into kumina. Hayibo phela uMandoza phela lo. He, uthi ngisondele. Hawu nguye uMandoza lo. Awu kodwa bhuti nawe ihaba. Njengoba ngikutshela nkosazana ngiyakuthanda. Eyi nami nje bhuti eyi. Sengivele nje ngakubuka nje yo, ngavele ngachazeka. Kodwa nkosazana futhi ngiyayidlala into engiyidlala. Hayibo Mandoza, ngani ngilinde wena? Wenze njani manje? Eyi mancane Sibusiso futhi yangiphazamisa. Hayibo uthini Mandoza? Ha. Hayibo uthini Mandoza? Uthini Mandoza? Yona Mandoza. Cela umxolele bakithi. Cha, cela umxolele, cela umxolele bakithi. Cela umxolele.